Shosho bafethu, khulumeni kaMuti bafethu, sibuyile on se-TV niyacava mos bafethu. Nakhohla subscribe and like and comment bafethu. Bafethu, iflop yokuthi bafethu singakhipha ama video amapaya bafethu. It's like nani bafethu cela nisubscribe yini bafethu, like bafethu ngicela bafethu ngithola. Sizokwazi ukuthi sihlezi sitopile bafethu ama video ngithola ama prank wethu niyacava mos. Sisibalande ke manje bafethu. Diagonais. Oh. What? I'm shooting. Hello. Vamos a... Right. Right in the cara. Manje. Akushuthisa. Ngani? Ha. Okamusile shamayi. Ngicela imbatata zami. Manini kanti. Uzofaka le. Go. Kawu. Ifika Kwengine phakathi kwenyama. Ngoba phazela. Nakamlini manje sisitha nenyawo zethu. Akama. Yini vele? Yini? Ngolashla phansi khona khona. Yo, uzoswaya. Ha. Akawu. Yasho samda. Ngidlala ke li prank yona nawo. Yo wasika kanje. Ngiyadlala naya ikhamera la. Naya. Yini yakho? Ande wena lo lakhuluma ngaye le. Apha manga wa. Yibona abasana. So yonke shayini. Uhlekani nokumoya. I can get the prank. Yini I'm Zum Bett. Dann hier kommt. Yini? Ja. Onde ezenzayo because ayizongishisa mani kaumbekanaa ayinathamu khambani na Tingve kamu sithombe sama sicela angazi Bueno. Prank. Prank ito na yan. Ja, na, camera dan. Ayun.
Man. Yo. Sebaskip ema TV. Baya. Why ungastage? Why ungastage? Ngoba manje Ngiyadlala guys i-prank ne na camera la. Baba. Shosho bafethu kamutina kusaseyini futhi bafethu ya bafethu esilosi niloko subscribe and like bafethu comment bafethu share bafethu nathi zoloku sideliver ama prank file bafethu yabo thank you bafethu sasekhona bafethu seza manje yayo bafethu.